Vala amehlo. Baba, izwi lakho, khuluma ngalo ngoJesu Kristu oyiNkosi, amen. So sine-series yethu part 2 namhlanje, la sibuka khona into ethi "Let's get faith right", yokuthi asiqale kahle silungise lento yokukholwa, ngoba embusweni kaNkulunkulu ayikho into eyenzeka ngaphandle kokukholwa. Yonke into ezokwenzeka embusweni kaNkulunkulu yenzeka ngokukholwa. So noma yini uNkulunkulu ayishoyo, noma imaphi amandla uNkulunkulu anawo, kodwa uma singakholwa asikwazi uku-accessa lawo mandla, asikwazi ukuthola lawo mandla, asikwazi ukubona uNkulunkulu engenelela futhi ezosebenza ey'mpilweni zethu. So last week sibuke i-point yokuqala esithe faith directed to God noma faith in God. Uthi into yokuqala, ukukholwa kwethu kufanele kube ukukholwa okwakhelwe eNkosini noma kufanele kube ukukholwa okuseNkosini. Hebrews chapter 6 losufundile usivezela the doctrine of faith noma imfundiso yokukholwa, ekuyimfundiso efanele siyithole besaqala nje ukukholwa, ukuthi kuyini lokukholwa. And iyaveza ukuthi ukukholwa kwethu ukukholwa okukuNkulunkulu noma ukukholwa kuNkulunkulu. Sabuka uJohn chapter number 14 uverse number 1 wakhona, nawo ovezayo ukuthi inhliziyo zethu ayingakhathazeki, kodwa asikholwe kuNkulunkulu, sikholwe nakuJesu. Ukuthi uma likhuluma ngokukholwa kuNkulunkulu, likhuluma ngokukholwa in God, lisho uNkulunkulu, the one true God, likhuluma ngoNkulunkulu uJesu, likhuluma ngoNkulunkulu uMoya oNgcwele. Ngamanye amazwi, bekuthiwa we have faith in God, kusho ukuthi sikholwa in the Trinity, sikholwa in the Godhead, uNkulunkulu munye kodwa ovela ziqu zintathu. It is one God, one true God. So noma kuthiwa bakhona uNkulunkulu, kodwa iBhayibheli liyasivezela ukuthi there is one true God. So mesithi ukukholwa kwethu ukukholwa okukuNkulunkulu, sithi ukukholwa in the one true God, sikholwa kuJesu. You will find most of the time lengizothi ngiyakholelwa eNkosini, ngiyathanda ukuthi ngiyakholelwa kuJesu Kristu, ukuze kuvele ukuthi bakhona uNkulunkulu. NeBhayibheli alidispute lokho, kodwa lithi there is only one true God, and lo nkulunkulu oyedwa weqiniso uyena futhi onguJesu Kristu, uyena futhi onguMoya oyiNgcwele. Yikho mawufunda uJohn chapter number 3 verse 16, lithi if sikholwa indodana ngeke sibhubhe, siyaba nokuphila okungunaphakade. So our faith must be in God the Father, our faith must be in God the Son, our faith must be in God the Holy Spirit. Ukukholwa kwethu kufanele kube kuNkulunkulu okuyena who is the one true God, the creator of the heavens and the earth, owayekhona, okhona, osazoba khona. Yena ngomlomo wakhe owadweba isibhakabhaka, ngomlomo wakhe wafaka izinkanyezi. Ngikholelwa in the one true God. So mengithi I believe in God, ngisho lowo nkulunkulu ke bazalwane, ngikholelwa kulo nkulunkulu okulithi iBhayibheli wayekhona, ukhona, usazoba khona, uNkulunkulu ongaphili esikhathini, ophila ngaphandle kwesikhathi kodwa namandla oku-influence isikhathi, uNkulunkulu othi izulu liyisihlalo sakhe nomhlaba uyisinabelo sezinyawo zakhe. Ilowo uNkulunkulu esikholelwa kuye, akekho omunye uNkulunkulu esikholelwa kuyena. That is the God that we believe in. Uma iBhayibheli lithi-ke faith towards God, it's that God esikhuluma ngayo. Melithi faith in God, it's that God esikhuluma ngayo. Bekuthiwa believe in God, ilowo uNkulunkulu esikholelwa kuye. So lithi we believe in that God, and lasivezela ukuthi ukuze sikholwe uye, sikholwa ngokuzwa izwi lakhe, besizwa izwi lakhe, then ke sikholelwa kuye. Yathi Passion Translation, "Hearing the word of Christ or God burn in our heart faith." So lithi uma inhliziyo iyamkela izwi, kuleyo nhliziyo eyamkela izwi kuzalwa ukholo, and uzalwa yizwi likaNkulunkulu. Ngamanye amazwi ke sasho ukuthi i-point yesibili, ukukholwa kuhlala enhliziyweni. Faith is positioned in the heart. So sikholwa uNkulunkulu and ukukholwa kwethu kuhlele enhliziyweni yethu. So mesithi we love. our God, ingenxa yokuthi there is faith ehlele enhliziyweni ekholelwa kuNkulunkulu. Safunda uMatthew chapter number 9 uverses number 2 wakhona we-Passion Translation, othi abangani abawu-4 mebelethe umngani wabo wayeparalyzed, lilithi uJesu mebona ukukholwa okunamandla ey'nhliziyweni zabo, when he saw strong faith in their heart, wawase ephulukisa lo abahamba naye, ngoba kufike abantu abanokukholwa okuhlele enhliziyweni, banokukholwa okubuza iy'nhliziyo zabo. Mawuphinda sifunda the very verse esike salisho kuJohn 14:1, uthi inhliziyo ayingakhathazeki, ebese ethi kholwani uBaba uNkulunkulu, nikholwe yimi. So in other words, uma inhliziyo zethu la ukukholwa kuhlala khona ziphazamiseka, kukhulu ukukholwa uNkulunkulu, kukhulu ukukholwa uJesu. So in other words, uma ethi inhliziyo ayingakhathazeki, usho ukuthi uma kukhathazeka inhliziyo kulimala ukukholwa. But at the same time uthi uma ethi inhliziyo ayingakhathazeki, kholwani uNkulunkulu, nikholwe uba, usinika iformula yokuthi uma kufika izinto ey'khathaza inhliziyo, ungafuni inhliziyo ikhathazeke, kholwa kuNkulunkulu, ukholwe nakubaba, ngoba uma uke wakholwa kuNkulunkulu, wakholwa nakuJesu, kusho ukuthi ukukhathazeka akunandawo, ngoba indawo la ukhathazeka bahlale khona kuhleli ukhona. Ngoba sasifunda Proverbs chapter number 4 uverse 23 siqale kona, but from verse number 20 kuya 23, la khona ethi guard your heart, ethi asinakekele inhliziyo yethu, ngoba la enhliziyweni yethu kuphuma all issues of life. It springs forth streams of life. Ukuthi-ke uma ungayigadi inhliziyo, kusho ukuthi awugadile ukukholwa. Uma ungagadile ukukholwa, kusho ukuthi uzomngabaza uNkulunkulu. Uma ungabaza uNkulunkulu, kusho ukuthi ngeke ukwazi ukubona ukuthi yini angayenza uNkulunkulu. So kufanele uvikele inhliziyo. Ngingasho ukuthi ngoba besifunda i-Passion Translation, safunda abaseRoma 10 u-17 wakhona ukuthi faith is birthed in the heart. Ngenza example ukuthi uma uzothola umntwana, kuye kuthiwe la uzodeliver khona it must be a sterile environment, kufanele kube indawo ehlanzekile, angathi uma efika umntwana afikele endaweni yama-germs. So ngamanye amazwi methi inkosi guard your heart, ithi make sure that the environment of your heart is sterile, akube inhliziyo kube indawo yakho ehlala ihlanzekile. In other words, hlanza inhliziyo yakho from all bitterness, hlanza inhliziyo yakho from all hate, hlanza inhliziyo yakho from all anger, hlanza inhliziyo yakho from all disappointment, noma ngabe yini eshaya inhliziyo yakho, kodwa enza sure ukuthi uyayivikela inhliziyo, ngoba uma ungayivikelanga inhliziyo uzoshaya. Uyakhumbula iBhayibheli belikhuluma lithi uJesu bekhuluma noPetro, "Petro, ngikhulekile ngoba uSathane uyakufuna, uyakufuna futhi uzokuthola, kodwa into engiyikhulekile that your faith will not fail." Ngamanye amazwi, make sure that your heart is clean, that even when you get hit, inhliziyo yakho igcwele ukukholwa okuzokwazi ukukuvusa. Kufanele let us look after the condition of our heart. Amavesi engiwaskiphile bengifuna ukukhombisa wona, uJeremiah 17. UJeremiah 17 uthe uverse 7, "Blessed is a man whose faith is in God. Blessed is a man whose trust in God." Uma sithembe eNkosini, uma sikholelwe eNkosini, kunesibusiso. There is a blessing of believing God. Isibusiso nje sokuthi wena umamkelile uJesu. According to Romans 10:9, wavuma ngomlomo, wakholwa ngenhliziyo, wase uyakholelwa kude, kunesibusiso. There's just a blessing for believing. And sasho ukuthi besikhuluma ngesibusiso, sesikhuluma about happiness, injabulo. Kunenjabulo nentokozo oyithola ekukholweni. Zithi izinto ingakalungi, kodwa ube nokuthula nokwenama enhliziyweni yakho. Zithi izinto ingakahlangani, kodwa nje wena ube nale njabulo engachazeki. Elithi iBhayibheli, no one can take this. Kunale njabulo ne-happiness. Sasasho ukuthi isibusiso, it is prosperity in worldly affairs. Isibusiso ukuthi uNkulunkulu angenelele ey'ntweni zasemhlabeni oyidinga ukuthi uphile, ungasweli kuzo. So ukukholwa kuNkulunkulu kuhamba nesibusiso. Ake utshele makhelwane ukuthi unesibusiso sokukholwa. Yeke lo tshela omunye ongakholwa, thanda unesibusiso sokukholwa. Yeke lo ubheke ngemuva, uyabuza indlela ngathi ukukholwa ngakafiki, thanda unesibusiso sokukholwa. So amenasho noma ungafa namhlanje ungatholanga lutho, kodwa ufe uwumuntu obusisiwe. Noma ungagibelanga nemoto obusayifisa, ungakangeni noma uzokufisayo, kodwa the mere fact yokuthi uyakholwa, you are a blessed somebody. Wena nje ubusisiwe, wena ugcwele isibusiso. Ibhayibheli lithi isibusiso sikaJehova siyacebisa, lisinezeli. Uba kanjani nosizi kodwa wena ubusisiwe? As long as you believe in God, usizi is not your portion. Tshela makhelwane, thana usizi akuyona into yami. Noma ungabona ngathi izinto ayihlangene, kodwa usizi akulona into yami. Noma imali ingakafiki ngendlela engiyifisa ngayo, kodwa usizi akuyona into yami. Noma kuney'nsuku la ngilale ngadlile khona, kodwa usizi akuyona into yami, ngoba abakholwayo abakhulumi based on isimo, kodwa bakhuluma based on ukukholwa. So uma ukholwa nje, ubusisiwe. I am the blessed of the Lord. Ngingobusisiwe kaNkulunkulu and ngibusiselwe ekutheni ithemba lami lisenkosini, ukukholwa kwami kusenkosini. Ngishilo ngathi kunezinto esizozenza 2026 ngenxa yama-qualification ethu, kunezinto esizozenza ngenxa yezandla zethu, kodwa mase sizenzile asisho ukuthi sizenze ngamandla ethu. Sithi sibonge, simthembile, ngoba baningi abantu ama-qualification, baningi abanamandla, kodwa yena mayengavumanga. Awungashweni bazalwane, kanti uJehova uvumile ku-2026 ukuthi okade kungenzeki kuyaqala kuyenzeka, ngenxa yokuthi ubusisiwe. Hayi, ubusisele ukholo. You're blessed because you believe. So one, to our faith must be towards God. Sathi number two, our faith is positioned in the heart. Ngicela ukuqala lana-ke namhlanje number three, our faith must be in the word of God. Ukukholwa kwethu kufanele kube sezwini likaNkulunkulu. So saying uma sizoba consistent with Romans 10:17 in Passion Translation, ethi faith then is dwelt in the heart that responds to God's anointed utterance of the anointed one. Uma ukukholwa ukuzalwa noma kuba impregnated in the heart yalo owamukelayo, kusho ukuthi ke asikwazi ukukholwa uNkulunkulu singalikholwa izwi ekuyilona that births faith. So asikwazi ke nje ukuthi sikholwa ku the one true God. Asikwazi nje ukuthi sikholwa in the Trinity, but fanele sikholelwe nasezwini ekuyilona elimbulayo, ngoba kahle kahle yizwi elisazisa ngoNkulunkulu. Angazi noma ngayisho ilento. Kubalulekile ukuthi ube very aware ukuthi noma umuntu ethi ngikhonza uNkulunkulu, umbuzo uthi uNkulunkulu wakhe. Ngisho one more time, kubalulekile ukuthi noma umuntu ethi khonza uNkulunkulu, simbuze ukuthi uNkulunkulu waphi, ngoba mesikhuluma ngokukholwa according to Romans 10:17, sikhuluma ngoNkulunkulu weBhayibheli, ngoba lithi it is the preaching of the word of God, the preaching of the word of Christ that births faith. Ukushunyayelwa kwezwi kaNkulunkulu, ukushunyayelwa kwezwi kaKristu ekuyilona eliletha ukukholwa. So angikwazi ukukholwa noma yimuphi uNkulunkulu, ngikholwe noNkulunkulu walelizwe elishunyayeliwe. So we believe in the one true God because we have received him from the preaching of the word. So ngamanye amazwi, ngesikhathi kushunyayelwa izwi. Sazi ngoNkulunkulu. Ngesikhathi sazi ngoNkulunkulu, sikholwa ngoNkulunkulu. Okusho ukuthi ukukholwa, izinga lakho lokukholwa lilele ekutheni umazi kangakanani uNkulunkulu. Okay, asisho one more time. Izinga lakho lokukholwa lilele ekutheni umazi kangakanani uNkulunkulu. But i-challenge ukuthi umazi kangakanani uNkulunkulu kulele ekutheni ulazi kangakanani izwi. Siyami. Ngifuna ukusheshe ngibeke. Ukukholwa kuza ngezwi. And izwi kaNkulunkulu elisimbulela uNkulunkulu. Mesambulela uNkulunkulu, sazi ngoNkulunkulu. The more we know God, the more we believe in God. But the more we know God is dependent on the more we know His word. But ulazi kanjani izwi uma ungakholelwa kulo? Kodwa uma ukholelwa kulo, uyazinikela kulo ukuze wazi more God. Ukuthi uPaul uma echaza kuPhilippians 3 verse 10, ulayini wokuqala nje uthi, "That I may know Him." Ukuze ngimazi yena. Akazi ukuthi ngiyamazi. Uthi ukuze ngimade, I may know. Ngabe it is progressive growth in knowledge. Ngamanye amazwi uthi the more ngimazi yena, sesengiyinikele ukuthi umsebenzi wami ukuhlala ekufuneni ukwazi yena. Bengimazi namhlanje, but ngifuna ukumazi kangcono kusasa. The next day ngifuna ukumazi kangcono. But as much as I pray, angikwazi ukuthi ngifuna ukumazi kangcono kodwa nginayo entweni ekuyiyona emveza kangcono, ekuyizwi lakhe. Ngitshela makhelwane, thanda kholwa yizwi ukuthi that I may know Him. The more ngazi uNkulunkulu, the more ngikholelwa kuNkulunkulu, the more ngazi ngoNkulunkulu, Mama uMsweli, ngifinyelela la ngazi ngingazi nje yena kuphela. Angithi uPaul uthi, "That I may know Him and the power of His resurrection." Uthi ngazi yena namandla akhe. So lo Nkulunkulu, bengihlala ezwini, ngithola ukuthi He has endless possibilities. So lo Nkulunkulu bengimkholwa, bese ngikholelwa ezwini lakhe, ngizinike isikhathi ezwini lakhe, ngifunda ngaye namandla akhe. And bengifunda ngamandla akhe, bese ngiyaqala ngimkholwa ngendlela ebihlukile nakuqala, ngoba khona izinto ebengingakwazi ukuthi uyazazi ukuzenza, khona amandla ebengazi ukuthi unawo. Kodwa the more ngiye ezweni lakhe, the more I spend time in His word, the more I study the word, the more I read the word, the more I meditate on the word, iyaqala lento iyambuleka, kuyavela, bazalwane, noNkulunkulu ayikho into angakwazi ukuyenza. And therefore my faith start to increase and I can get my faith right to God. The more ngimazi, ngifuna ukumazi, ngifuna ukwazi namandla akhe. Bese uLuke ku-chapter number 1 uverse 37 avele athi yena, "For with God nothing shall be impossible." NgoNkulunkulu akukho ongeke kwenzeke. But i-challenge, mabuzima noma leyo vesi lisho njalo, ma ungayikholwa, noma yena ethi akukho okungenzeki kimi, uyakwazi ukuphila impilo la engenzi lutho empilweni yakho khona, because your faith is not in Him, your faith is not in your heart, your faith is not in His word. So uthi nothing shall be impossible. So uma leli zwi, bazalwane, lisivezela ukuthi akukho ngeke kwenzeke ezwini lakhe, umbuzo wami uthi, uyela kanjani ungalikholwa izwi, uma leli zwi elishumayezile lathi selishumayezile, wakholwa ukuthi usindisiwe, ungenzanga lutho, kodwa yini ulingabaze uma sekhuluma ngezinye izinto? It is the same word elashunyayelwa, wenza izinto zakho, lahlaba inhliziyo yakho, wabona ukuduka kwakho, yashintsha impilo yakho. Yini manje esikuvimbile ukumasunga phakathi, ulukholwe, ulukholele umndeni wakho, ulukholwe, ulukholele iy'ngane zakho? Ulikhona ulikholela imali yakho, ulikhona ulikholela ukuphila kwakho, ulikhona ulikholela ikhaya lakho. It is the same word and it's the same God. With him nothing, lutho, nada, nothing shall be impossible. Akukho, babazalwane, akukho, akukho. Ngazi noma yini wayicabanga, kodwa akukho okungeke kwenzeke, because we serve a God of endless possibilities. uNkulunkulu esimkhonzayo akahlulwa. So ngenxa yalokho, then we shall believe his word. It doesn't ndaba silikholwa izwi lakhe, sikholwa izwi lakhe ngoba yena uyizwi lakhe. The reason we believe his word and our faith is in his word, ingoba izwi lakhe linguye. John chapter number 1 verse number 1. John chapter number 1 verse number 1. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was. Ekuqaleni wayekhona uLizwi, uLizwi wayenguNkulunkulu, uLizwi wayenguNkulunkulu. He was not just with God, but he was God. He is God. Now, ngicela ukufaka kwi-context. The reason lithi he was, ingenxa yokuthi verse 14, the Word became flesh. I-context yokubhalwa kwalapho, but he still is the Word. So, yeah, uLizwi unguNkulunkulu. Izwi linguNkulunkulu. So ukukholelwa kuNkulunkulu ukukholelwa ezwini. Awukwazi ukukholelwa kuNkulunkulu ungakholelwa ezwini. Ngoba uma ukholelwa kuNkulunkulu ungakholelwa ezwini, asimazi uNkulunkulu okholelwa kuye. Because it is the God of the Bible you are reading that you believe. Ngicela ukusho lesi statement bese ngiyaqhubeka ngibuka lento, believing God in his word. INkosi izodinga ukusisiza, angazi igama lezulu lithini. God will need to help us to move away from compartmentalized faith. Leli gama lithi compartmentalize ukuthi ufake izinto emashalofini angafaki. UNkulunkulu uzodinga ukusiza ukuthi siyeke le mentality yokuba nokukholwa kokuyezulwini, sibe nokukholwa kokusindiswa, kodwa singabi nokukholwa ukuthi uyangenelela emalini, kodwa singabi nokukholwa ukuthi angawusindisa umndeni wethu wonke. Thina we are very on fire mekuye ensindisweni okuyimpilo zethu, we are very on fire mesiya ezulwini, kodwa bese siyakhohlwa ukuthi siphila kulo mhlaba, kunezinto ekufanele zenzeke kulo mhlaba and sidinga ukukholwa kwethu ukuthi zenzeke kulo mhlaba. Kodwa inkinga yethu, asikholwa in this endless possibility angayifaka kulo mhlaba ukuthi zenze ushintshe ey'mpilweni zethu. So bazalwane, ngiyacela asilikholwe izwe lakhe njengoba linjalo, asikholwe emandleni afake ezwini lakhe njengoba enjalo. The more we believe in his word, the more we see his power. So kufanele siphume kule nto of compartmentalized faith. But umoya abusweni eBhayibhelini, you will find ukuthi mesikhuluma ngezwi, asikhulumi ngezwi elisingular, kodwa sikhuluma ngezwi elinama-forms angafani, but kunezwi ekuyilona elizivezela la amanye amazwi. So mawufunda iBhayibheli, uzothola ukuthi uzothola eBhayibhelini ukuthi kukhona the Logos, kukhona iRhema, bese kuba khona i-written word. Kukhona i-Logos word, kukhona i-Rhema word, bese kuba khona i-written word. Now kusifanele uyibambe lento, uyizwe noma ngisho lamagama, izokusiza ngoba uku-understanda lokho kwenza kube lula ukukholelwa ezwini. Mesifunde uJohn, uJohn lithi 1 verse 1. Leli gama lithi "In the beginning was the Word", ileli gama elithi Logos, Logos. Leli gama elithi Logos, i-definition yalo ithi thought, umcabango. Besithi in the beginning was the Word, sisho ukuthi ekuqaleni the thought of God was there. But in the thought of God, besi consistent noJohn chapter number 1, sivela ukuthi nezwi laphendulwe laba yinyama. So the Logos is also connected to the incarnate. Engalibalile ukuthi number 4, the incarnate Word, ilelizwe laphenduka laba yinyama. So mina ngicabanga iLogos, ngicabanga uJesu. It is the thought of God. Yikho nje into engiyithandayo ngokuthi ngihlale ezwini, ingoba ngiyazi unemicabango emihle ngami. So the reason enemicabango is because that's the Logos. But kwi-Logos kuphinde kube khona what we call, bakumsweli, the Rhema, which is the spoken word. Ileli elitholakala ku-Romans 10:17, ukuthi faith comes by hearing. So ngesikhathi ngoba ngimi lana nje, into engiyenzayo, I am delivering Rhema, yizwi elibalifika enhliziyweni libe imbewu yokuthi ukholo uNkulunkulu. But-ke bese kwakhona u-2 Timothy chapter number 3 verse 16, 2 Timothy 3:16 kuthi all scripture is given by inspiration of God and is profitable for doctrine, for reproofing, for correction, for instruction in righteousness. Leli gama elithi scripture, i-context yakhona yokuqala mesiyibuka, i-context yakhona, uma ukhuluma ngo-scripture, ukhuluma nge-Old Testament. So obhalile umethi scripture, ukhuluma i-Old Testament context, angisema? But mesiza kwi-application, mekhuluma ngo-scripture, ukhuluma ngezwi likaNkulunkulu. So mesikhuluma ukuthi all scripture is the written word, yizwi elibhaliwe. So isikhathi esiningi si-introduce-wa kuNkulunkulu ngeRhema, bese siyohlala ne-written ukuze sithole i-Logos. Andimana isho one more time. So ngifike ngibe la, ngikunike iRhema, bese uyagoduka uyohlala with the written. Ngesikhathi uhlala with the written, you get into the thought of God, uthola imicabango kaNkulunkulu, ngoba imicabango kaNkulunkulu isezwini lakhe elibhaliwe, bese uphuma usuwazi yini ayifunayo ngawe. So kahle kahle iqiniso lithi, as believers, ayikho into yokuthi angazi ukuthi yini uNkulunkulu ayifunayo. The right term ukuthi angihlalanga nezwi ngokwanele ukuthi ngazi ukuthi yini uNkulunkulu ayifunayo. So awusho ukuthi angazi uNkulunkulu ufunayo, uthi angihlalanga nezwi ngokwanele until ngazi ukuthi yini uNkulunkulu ayifunayo. So we live and we have to believe in his word. We have to believe in his. Bazalwane, fanele silikholwe izwi. Bazalwane, fanele silikholwe izwi. Abazalwane, fanele silikholwe izwi. Angivale ngaleli verse ukuthi indaba ke silikholwe ingenxa kaHebrews chapter number 4 uverse number 12. Hebrews chapter number 4 verse number 12, King James: "For the word of God is quick and powerful and sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit, and of the joints and marrow, and is a discerner of the thoughts and intents of the heart." Ngokuba izwi likaNkulunkulu liphilile, Liphilile, linamandla, linamandla, libukhali Libukhali. Kunenkemba zonke ezisika nhlangothi zombili, lihlaba kuze kwahlukaniswe umphefumulo nomoya, amalunga nomnkantsha, lahlulela imicabango nezizindlo zenhliziyo. Bazalwane, the reason fanele sikholelwe yizwi kaNkulunkulu ingoba izwi likaNkulunkulu liphilile. Akuyona nje incwadi le, akuyona nje inoveli, kodwa liphilile. Abafethu, angazi noma likhona yini. Aliphilile nje kuphela, kodwa linamandla. Leli zwi, bazalwane, liphilile. Ngizwe iBhayibheli lithi izwi lakhe lisiphula imisedari yaseLebanon, izwi lakhe liqhekeza amadwa, izwi lakhe likhali kunenkemba ebukhali nhlangothi, linamandla. Awuleli zwi, bazalwane, liphilile. Belifika emzimbeni obuthakathaka, lifika nokuphila. Uthe yena, "I sent my word and it healed them." Leli zwi, into eyenza ukuthi likholwe uthi leli zwi lakhe liphilile. It is quick, it is active, it is alive, it is living. Make walamukela leli zwi, walamukela empilweni yakho, noma ngabe impilo yakho ibibonakala ngathi ifile kangakanani, but once you receive the word and you begin to believe the word of God, your life is quickened, your life is changed, your life is empowered. Oh, ngingakukhumbuza yini kahle kahle wena use-WEC, a Word Empowerment Church. Izwi limefika empilweni yakho ubodwa, you are down and out, kodwa ukuphila kwezwi kube quickening in your spirit, uzizwe uvuka, uzizwe unamandla, uzizwe uqinile, uzizwe unethemba, uzizwe ustrengthened, ngoba leli zwi liphilile, leli zwi liphilile, leli zwi liyaphila. Aliphilile nje kuphela, aliphilile nje kuphela, aliphili nje kuphela, kodwa linamandla. Oh, there is power in the word of the Lord. Amandla elithi likhulunyiwe, amadimoni asemhluphi iminyaka, kodwa at the mention and the word of the Lord, izinto ekade ingenzeki ziyaqala ziyenzeka. Then I declare, WEC, izwi likaJehova liyayishintsha impilo, izwi likaJehova lisinika amandla, izwi likaJehova lisiqinisa amadolo, izwi likaJehova lisibuyisela ithemba, ngoba linamandla. Oh, there is power in the word of the Lord. Oh, there is power in the word of the Lord. Oh, there is power in the word of the Lord. Oh, linamandla, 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 liphilile, liyaphila, liphilile, liyaphila. Izwi sami lithi lifana nobuthi emathanjeni, liphilile, liyaphila, liphilile, awu liyaphila, linamandla, awu linamandla. Ufike ekhaya izinto ihlangahlangene, kodwa ukhuluma izwi likaJehova olikholwayo, bese liyasishintsha isilinamandla, walinamandla, wayilawula amandla kuphela, kodwa likhanye lelifika empilweni yakho, lihlale lihlukanise, libe kulunga one side, libe isono one side, alikhanye. Awukwazi ukukholelwa ezweni likaJehova kodwa impilo yakho ingahlukanisi. Ayomakhelwane uthi make ngiyakuyeka izwi khona uzohlukanisa. Awukwazi ukuphila esonweni kodwa unezwe namandla, unezwe eliphilayo, unezwe eliphilile. Makhelwane akanahlukanisa, awulikhale, awuyahlukanisa, awuyahlukanisa, makhelwane kanahlukanisa, kanahlukanisa, lihlaba lehlukanise, ongehlaba lehlukanise. Ongekutshela webazalwane, lifika uhleli kamnandi nabangani bakho, kodwa maselifikile lithi barayithi bona impela, kodwa lihlabe lihlukanise, ngoba hayi la uyakhona abizelwe, la ubizelwe khona. Njengamakhelwane liphilile, njengamakhelwane liyaphila, njengamakhelwane linamandla, njengamakhelwane likhane, lihlaba lehlukanise imicabango nemihlinzo, lihlaba lehlukanise imicabango nemihlinzo. Ukwazi ucabanga noma kanjani, kukhona izwi, kukhona izwi elihlaba lehlukanise ithambo lomthatha, ayilibukhale, libukhale, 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 ayilibukhale, libukhale, akuyahlaba lehlukanise. Ngizodeclara namhlanje ekuseni, lizokwehlukanisa nokungalungi nokulunga, lizohlukanisa nesono, lifake elungeni kwakhe, lizohlukanisa namadala, lifake nabaphezulu, lizokuhlukanisa nekusamo, liyise kuJehova, lizokuhlukanisa nombuso omnyama, lihlanganise nombuso omkhanya. Liphilile, liyaphila, libukhale. Liphakamise izwi lakho lafika enhliziyweni yami, awulangihlaba ngazibonela mina ukuduka kwami, ngoba liyahlaba, liyehlukanisa. Ngisho niba-high five, lelizwi liyasebenza, lelizwi liyakusebenza, lelizwi linamandla, lelizwi linamandla, lelizwi liyayiguqula impilo, lelizwi empowers you so that you may empower others through the same word. Aphinde ngisho, lelizwi it empowers you so that you will empower others. Liphilile, liyaphila, linamandla, libukhali, lihlaba lihlukanise, liphilile. Liphilile. Suke sebelenya. I believe the word of God. I believe the word of God. I believe the word. Udinga ikhandlela, I believe the word. Angidinge amafutha, I believe the word. Angidinge anointed cloth, I believe the word. I believe the word. So ngiyakuthola impilo yami nempilo yakho should be a reflection of your belief in his word. I believe. Hebrews 4 verse 2. Kulungile, uthini? For unto us was the gospel preached, as well as unto them. Ivangeli lashunyelwa kithi, laphinde lashunyelwa kini. But the word preached did not profit them, not being mixed with faith in them themselves. Izwi lashunyelwa kithi, lashunyelwa kubo, kodwa leli zwi elaba usizo kithi lathi lishumayela kubo langaba usizo. And hayi ngoba izwi linamandla, lithi abalizwayo abalamukelanga ngokholo, abalizwayo abalihlanganisanga ngokholo. If the Lord will allow me to end next week, shoot number 4 wami uzothi faith becomes the hand to receive from the Lord. Usiza unezwe namandla kodwa ungabi nezandla zokwamukela the endless possibilities amazing. Noma ungaprofethanga phezu kwempilo yakho, but I guarantee you, ma ungathembeka kusukela from today, before ulale hlale ezwini, bawuvuka ekuseni vuka ngalo, bawuqhubeka meditate upon ukuthi uNkulunkulu uma ekhuluma nje, Joshua, le ncwadi yomthetho ayingasuki enhliziyweni yakho, meditate upon it day and night, ukuze wena, hayi mina, wena wenza indlela yakho iphumelele. Is it possible that our success ayivaliwe izinto ezithi zivame ilizwe, asinalo izwi lanele esitholwayo? It's time to believe. Yikho ngiqalele sukuyena ithi let's get faith right, ngoba noma uNkulunkulu ethi, "I'm going to restore you through my grace," grace is received by faith. Umusa isipho, kodwa isipho samukelwa ngokholo. So ukwazi ukuhlupheka nesipho esingakhipha ehluphekeni kwakho, ngoba izandla zokusamukela kukasikho. Want your faith to be energized. I want your faith to be charged. Ngifuna usuke la ukhona kuleli zwe linamandla. And la mandla akuleli awayilonda asale kuleli zwe. Uthi uma ekhuluma uJesu, in John chapter number 6, uthi, "These words that I speak, they are spirit and they are life." Awumoya futhi angukuphila. Aqale umoya, kodwa kufanele afinyelele kwi-realm yokuphila. As long as uphethe izwi eliwumoya, alusizi, but fanele izwi eliwumoya ulamukele ngokukholwa, liphenduke libe ukuphila, libe material in your needs. But inkinga, uyekile.